Right. Sikubingelele sikwamukela hlelo lomnandi kakhuluma sithi khona ezikabhoqo well studio lapho khona sizothula abaculi bakabahlaba hlosile nabanohlozo ukuthulela izinkakha namagagu. Sikuphathele ke ingwevu njengalomhlanje nguphathele ubahubu bathi kukho emnumzane bavele bayona bayifaka amazambala isandle kwakho bathi umfuka simotho madoda ke sikubingelele sizwakini. Awusuka ninika bo. Ingane mina kukho emnumzane basibona befaka amazambala isandle kwakona. Ubahubu baye bathi bahubu. Yanena. Ya sanibonani. Ngiyabingelela. Mara of all Maskandi Festival mfowethu bathelekile abantu baqhamuke ngothilo wabo mfowethu ungathini ukuphawula kwakho ngalento oyibona la. Bafethu angaze ngijabule kangaka. And ngicela ukubonga kubaphathi be mother of all ngokuhlukana. Ngiyazi ukuthi ngicela ukungachazi ukuthi usibani bani kanjani. Ngicela nje bonke ngokwezihlalo zabo. Ngicela ukubonga kakhulu ithuba nje abaliveza lokuthi sihlangane kanje sizibone ukuthi sanabo yini abalandeli noma sanabo yini abantu abasithandayo noma cha lokho kusho lukhulu kusho ikusasa lethu kusikhombisa ukuthi ikusasa lethu likhona lemculweni noma cha ngaleyo ndlela ngithi angibonge ngibuka la kunesiphithi esikhulu kumnandi nje ubuzwa nje umsindo ziyabuya mntana nami ngibuya khona bezimemeza lapha sithi yebo nami ayikho into engayenza kunjalo ngithi angisukume nje nokubonga bafowethu kuona wonke umlandeli kaMaskandi. Ubahube simaze market ubahube simaze workshop nangu ubahube futhi esephakeme manje semkhulu ngempela ngokudlala kwengoma yakhe nangamahit kodwa still lokho abahloniphile abantu ezehlisile kusho ukuthini lokho ngobahube futhi omdala nami lokho ngangikwenza ngingaqondi noma kuzongisiza yini kodwa ngoba ekhaya kwathi wabafweni yobathola phambili kwathi wamfana wami umhlaba uyahlonishwa kwangashiwo ke umhlaba esunyathelayo kwakushiwo yonke into ozoyifica ephezulu komhlaba ngamanye amazwi mangibona wena angiboni umuntu nje kodwa ngibona umfowethu engathi mangiquleka manje angithwala ngisesibhedlela ngaleyo ndlela ngahlonipha abantu ngashada ngafaka iring yokuthi ngizobahlonipha abantu kuze kufike egcineni ngayenza lento ngingacabanga ukuthi ingangifikisa la kodwa namhlanje ngizibona kuba ube wodumo mangiqhamuka abafana abashukusha igqoko ngempela kodwa ngisuka emarket la ngisuka khona ngisuka ko workshop la ngisuka khona and ngiyabonga ngicela ukubonga nje salikwazi ukuthi uDudu Khoza awu lady hey lo mama loyo ngiyohlezi ngilimemeza igama lakhe ngoba wangixosha khona lapho phansi namhlanje ngoba ubhosatshwayo makhulunywa ngami uyacabangisisa ngenxa yokuthi akangibukelanga phansi nami ke ngase ngithi kusukela lapha akekho umuntu engiyoke ngimbukele phasi ngisho ngabe kuthiwa uhlanya ngiyolithanda njengoba ngilithatha sokwesigwini. Ungathi kungakanani ukuthakaselwa nje kaMaskandi mawubuka iningizimu Afrika yonke mfowethu ubuka nje isasasa ungathi kungakanani ukuthandwa nje nokuthakaselwa kwawo. Hayi ezamziyawina kaMaskandi manje kuleka uma ukhuluma ngoMaskandi kungazi ukuthi ukhuluma ngento entsha nombani afuna ukuyibona kanti into beyaziwa nje lento ukuthi kwasukuma thina sisabancane babazi mfowethu ukuthi mawucula uMaskandi fayele ube yikhehla ube mubi ungafundi udabukise bese ucula uMaskandi sayishintsha saqhamuka sibancane sabafana uyabona nina ukuthi hayi cha sababhemu sathi soyicula lento ngoba eyakithi abanye bathatha ukufunda bakubeke bayekwenza ngendlela ongesiyona mina kuthi angithi la emhlabeni umuntu akahlakaniphe amese yafunda uma uhlakaniphe kahle imfundo izokuvikela ekutheni ukuhlakanipha kwakho kubonwe yizwe so fundani bantu abami fundani webosi sinodade khona ubuhlakanipha kwenu kuzovikeleka ngiyayibamba nje lapho. Ungathi uluphi ushintsho olufikele no-online masikhuluma ngo-online sikhuluma ngokuthi sisuke emakhasedeni senza kuma-CD sasesiza online ma-digital stores ungathi iluphi ushintsho olufikele nawo ungathi futhi bungakanani busho obufike no-online fethu lukhulu kakhulu ushintsho lube khona ngeke ngiqamba manga ngoba umculo wethu ubukwazi ukuthi udayiswe yithina kulabo bantu esikubona ngaleso sikhathi kodwa online umculo wami noma ngithi umculo wethu uyakwazi ukuthengwa ngisho phesheya ngaleyo ndlela ma uzoshesha unothe ushesha uvele ma ungeke uzulunge ushesha uvele ukuze uye kofesa ngoba kuyenzeka phela ube la kanti usendaweni errong. Sasiphetha ungathini ukuyibongela kibo bonke abantu abathande umculo wakho baseka nje nomculo kaMaskandi wonkana ungathini ukuyibongela njengoba hu bafethu akangabongeli nje mina kuphela angibongele wonke umculo bonke oza kwethu ngokuthi
abalandeli bethu basisupport bafethu mhlambe kwesinye isikhathi sikuyenzeka sininyathele singaboni nisixolele nganza kithi nathi sabantu kuyenzeka sone singanakile kodwa nganza kithi nifuna umuntu le siyanithanda futhi ngale kwenu asikho ndawo kakhulukazi mina ke nje mina ngisuka kubantu ingakho ngingasoze ngasuka kubantu umuntu oyongitshela ukuthi angisuke kubantu udakiwe. Utholakala kanjani bawuphi enkundleni zokuxhumana zizonke? Mina ngiyatholakala bhuti wami kune-page lami lapha yaBahuphe SA. Ngicela wonke umuntu angene lapha ukuze uthole yonke ulwazi oludingayo ngami. Uyakwazi nokuxoxa nami kwesinye isikhathi ke ngibuye ngibe busy kodwa ubekezele uzongithola. Uyangifonela futhi number yami ithi 076 651 3351 076 651 3351. Ngumfana lotholakalayo angilona celebrate ngumculweni. Ovela uBahuphe. Usukole nyaka bo. Baba yini?